Ngomcimbi esiwenzelwe indodana yethu. Sesiqeda u-60 years, sesibadala. Wabona ukuthi ngcono yena-ke asihlanganise. Lokhu kwenzeka namhlanje ukuthi indodana akwazi ukuthi asihlanganise, si-celebrate le minyaka 60 sisaphila. Sibonga kakhulu. Ngize ngifise sengathi nabazali bami, abazali baseGweni, ngabe bayithola lento esiyitholayo. Sithi unwele olude kubona, sibafisela impilo enhle, emnandi, baqhubeke baphile kamnandi. Bakhulisile iy'ngane, siyayibona iy'thelo zey'ngane njengoba zibenzela into enhle kanje. Engathi inkosi ingabagcina ney'ngane zabo zikhule futhi zikwenze kube khulu nala ithathe khona kwande futhi. Hlala ngithi uma wakhe esaphila nobaba wakhe esaphila, yenza sure ubanikeza yonke into abayifunayo besaphila emhlabeni. So uma kaSibuko nawe baba, into eyodwa eyisibusiso ukumkhulekela, ukumnikeza inhlanhla konke okungaphakathi. Lithi iBhayibheli njalo uma uhamba emhlabeni konke okuhle nomusa kuyakulandela. Sababongeka kakhulu. Yonke into ilento mesicabanga ukuthi izoba yona kuhle, sijabulile, siyabathanda kakhulu. Baqhubeke basiphathe kahle, wonke umuntu nje aphilisane kahle ekhaya. Siyabonga kakhulu. To my granny and my grandfather, I want to wish them happy birthday. Njengoba siwumndeni wami Simango, sijabule ukuthi bakwazile ukuthi bayiphile le mpilo baze bafike ku-60, besikhulisa kahle. Ngifuna ukubonga kakhulu umama nobaba, ngibafisela u-life omude, baqhubeke basithande ngendlela abasithanda ngayo, nathi siyabathanda kakhulu. Ngiyambonga kakhulu kuNkulunkulu futhi ngibabongela ngoba ukuphila kuvela kuJehova. Kuwumusa kaNkulunkulu, singazenza izinto kodwa asikwazi ukuyiphathela thina ngokwethu. Ulala uvuka kuNkulunkulu. Usuku lethu luhambe kahle, way better than I expected. My mom and dad, they were treated like a king and queen, and nje luhambe kahle, beluluhle. If it were up to me, like really, uma noma ngabe basaphila for another 60 years. Hayi kabi kumamami notatami, kodwa anisagoduki ngoba ekhaya kaloku ndiyi-first born, so ke ngondifike ndayi-last born. Kumnandi kakhulu ngapha, uba i-first born akukho mnandi. I know, siyabonga, konke kube impumelelo. So I wish them all the best. Ngiyabonga kakhulu kubo bonke abantu abafikile basisengathi abangani bethu nemindeni wethu. So siyabonga kakhulu. Usuku lwethu beluluhle kakhulu. Sibonga kakhulu ney'hambeli zethu nabahlobo bethu. Sibonga kakhulu konke okwenzekile. Kanjalo futhi nabantwana bethu siyababonga. Babonga uThabuzolo noNkosi Omlojo. Sithi umphathi wonke obusihambela, basendlunkulu, abantwana besilo, omakhelwane, ihloba, abangani, ngithi sibonge kakhulu abakwazile ukuthi sibameme bafike. Siyabonga kakhulu ngoba lokho kuyasijabulisa. Ngithokoze kakhulu mina Thabuzolo. Mahoda amahle.